Alright. Kumbuli yazitanda zami. Yazi ngesikho bana bathi izitanda zami. Mazi lo mthini nosi. Yo, ngicela imali baby. Oh, ufuna imali? Cha. Gents, ayikhona sebaqeda labo mwana. Ayikhona sehliseni izinga madoda. Yambona lo ngwana lo mhlophe lo. Uthanga ngiyamkena ntwana. Ubuya lapha phakathi inside. Phakathi inside ntwana. Nawe godu. Hayi njana. Aye uthomile mala. Ayi mala. Ayi uthomile sidla. Uthomile sidla. Mina ngibuya lapha phakathi. Umntwana liphotha phakathi. Into zami Jambi izindaba zanile. Mina indaba zadishiye. Hayi wena mama. Azimajida hambane. Kuhle kuhle kumele nifunde ukujola nombiwa. Ngoba inayana lezi ukuthi nijola nabantu abaningi ayisigrade. Tommy khuluma ubani yona rifuka ka wena mbona mwana ngeri mo a insan game fana dile ka banyana ju dile ka tshwara bana ngwisha dlala bana wena munhu wa torobo intwana nyana wena rifuka ka wena or kanjani mina ngiyazi ukuthi uthiso yini Nabona wena ntwana indaba. Sindani thama lapho ngicela uthame lapho tu wengathi umudi yini inkinga khuluma hayi ngicela ungakwadi okwenzeka kwenzeka let's leave the history what you say afuna ukuma next azukhohlakele manje anyanyisa manje wena ujamiselana hle sozibona ngathi so angazi hle ngithini anyanyisa ayibo yini ngawe itloko sabhakini unerarho sidumana uzibona ngathi ngoba kana nje angazi ngithumephi okay wahlandeni wangifebela wafeba hayibo
Uhlula yini wena ungatsholi ngoba saqala ukujola kanye kanye. Azona. Nginasikhathi sami. Mase ngidlulile sengibekile konke ngiyekile konke konke. Hayi asekele veli past. Ngikuphethele igig la serious. Ngifuna amajita amabili amhloshana or ahandsome. Khona ngifuna ukumphula inhliziyo namhlanje. So ngifuna act. Khuleka ucash. Ubuzwa kimi. Manje ngitshela inani imali. 10k. But the acting yabo, it has to be something like that is never deranged. Amara jana ke kiss. So wenza. Uthi man 10 Okay. Let's just that. Uzongazi ukuthi mina ngobani. Ngoba bayazi ukuthi uJeannette akenza kanjalo kule mhlaba. Yazi ngicabangile ngisibe nomntwana mina singawubona enjani la. Since vele ubona sibahle ngathi siyikhini na. Mina ngajabula mina sinasebenza nomntwana uKipi. Hayi babakhe sikubona naye vele. Mama sikubona 4. Yeah. Abazi qinisile for le rehe. 2 nyama 2. Oh yes. Going crazy, going crazy, going crazy, going crazy, cool, I mean, getting faded, getting faded, getting faded, getting faded, cool, I mean. I don't need whole drama, I just need more ganja. Put me up more serious. Today we're rocking on Zaz. Funa bangitave pal, I'm a neighbor, anekwal. Bafethu namhlanje ngisweet, ubuso bugcwele icream. Going bananas, njengemfene mayibona amabhanana. Thola amagifti lawa atraumatic. Isitoko sakho sisigcina sithi asinako okuningi kodwa lokukandani as a gift. So surreal, for real. Ambandala. Usakala ngam. Kulekani. Uthi ishangani sisi? Aw, impela sithanda sami. Songibiza ngosisi yini engenzile manje? Yeah, urikhona mehluko. Cause une boyfriend yakho. Umuntu wakho loyi. Ungijwayeza ngama chocolate box mina. Mina nginja yofish. Ayo ubizwa banga chocolate box wena. Yo wena, oh shit. Umthatha isithanda swakho. Wena ngikwasala amajita kho la wena. Ngizakuchange abafana nabo nje. Yo wena, azongihlanyisa wena.